resist ukhwitha. I guess I'm that ngeke ngiyekele not a give up yazi noma ngizenzi bethe Peter Heavy somhlezi ngikhila ama-rhymes phezu kwebeat ngishiya ucacelwe cucuza ubuciko amaculo udinga ujule mawungilalele uthule ungarasi mawungilalele cause nohlala amagama ngithunga amalanzi spite egijime ngishiya amalanzi ngishintsha amalezi overtake ngiphazima kweso ngi-indicator ngidok mina yazi noma abanye bephika uma bekhuluma thanda ngami ngivele ngibabheke kuthi ngibahleke mabethi mina ngiwek they are just being silly ngiyawazi la ma-gimmicks uspace lyricist eflower back and forth ngiyayilwa ngafighter kule game for my position hip hop ngisegazini sort of a position ngikhipha i-track angipheli moya ngiphinde ngibuye nge-remix. Nandi qoqola amagama elikunika umqondo ophelele ujike uphinde ucele bakuvesele kuqukethwe ngeke bangitshele mina ngisenza lo yelembe ngithatha amasole ngisoleke makhona imbewu ngihlwanyele maqhuma umpilo ukhahlela bangikhwese ngiphephethe igeba ngenhlese kunqamuka iy'ntuku ey'dibene nigwagwele kwey'ceza imisele nimvemve mina ngisayinkonyane kandaba khuphuka ngisagcola udaka yima ngifihla intasha engane engazijaluke kuba